Ngalolu suku lwangolwesihlanu ekukhumbuleni kwethu ukuthi kukhona umuntu owasifela engenacala. Kukhona umuntu owaba imvana yokuhlatshwa engonanga. Ingqondo yami ikhumbule le emuva ngesikhathi uAbrahama eyonikela ngoIsaka. Esembeke phezu kwe-altari, esephakamisa inkemba ukuthi manje ke sengiyamhlaba uIsaka. UNkulunkulu wabheka esezulwini kanti wayivele enayo indlela yokumbuyisela emuva noIsaka ephila. Wase uNkulunkulu ethi, Abrahama, ungabeki isandla kumntwana. Sengibonile ukuthi uyangesaba. Akashongo ukuthi sengibonile ukuthi uyangikholwa. Kodwa uthi sengibonile ukuthi uyangesaba. Ngakho kungabusambulala umntwana. Bhekisa amehlo akho lapha ya esihlahleni. Wathi mayibheka uAbrahama wathola kunemvu eyayibhajwe ngeyimpondo, imvane engenacala. Wathi thatha yona ke kube iyona oyihlabayo, iyona oyizwisa ubuhlungu, iyona oyihlinzayo, iyona oyihlahlelayo. Bese kuba iyona oyenza umnikelo wokushiswa. Kodwa buyele emuva nomntwana ephilile. Ilesi sihlengo nesihlawulelo esasenzelwa uNkulunkulu emaphakadeni. uJesu Kristu engakambulwa, kodwa kwaba khona inqama eyangena endaweni kaIsaka. Namhlanje uJesu usangena la kufanele kujeze thina khona. uJesu sathwala izono zethu, uJesu sathwala izifo zethu, uJesu setshatha ubuhlungu bethu. Incwadi yamaHebheru ithi uphumele ngaphandle kwekamu lenkonzo wayenza obala, njengoba noAbrahama wayekhuphukele entabeni ehambisa umntwana ukuthi ayobulawa. Kodwa uJesu waba imvana, wathenga ukuphila kukaIsaka. Manje amaHebheru athi njengoba uJesu waphumela ngaphandle kwekamu wathwala ihlazo lethu, ethi kanjalo nathi masiphumele kuye ngaphandle kwekamu, nathi silithwala ihlazo lakhe. Ngoba sinawo umuzi omiyo la, kodwa sifuna umuzi ozayo. Ngisho ukuthi lolu suku lwangolwesihlanu luyangikhumbuza emqondweni wami ukuthi kukhona into eyake yenzeka efana nento eyenzeke kulolu suku lwanamhlanje, lapho uJesu iwundlu likaNkulunkulu ethwala izono zomhlaba, ukuthi umhlaba ube ngokhululekile. Abantu mababe ngabahamba beluleme ngokulikholwa leli qiniso ukuthi kukhona imvane yahlatshwa ingenacala ukuze ikhulule abantu ezonweni zabo. Isho ukuthi umqondo wami uyahlehla, umphefumulo wami uyayikhumbula izinto ezimangalisayo ezenzeke emandulo ezenzeka namhlanje. Ngiyakhumbula lapha kumaLevi, kuLeviticus chapter 12, la kukhulunywa khona ngokumiswa komkhosi wePhasika, ukuthi kwathiwa abantu abangene ezindlini njengoba uhulumeni esho njalo namhlanje. Wathi ngena endlini, vala, hlala endlini ungaphumi. Kwaba njalo kuLeviticus chapter 12,
kwathiwa ngoba manje umkhosi wephasika abantu abangena ezindlini bathathe iwundlu, indlu ngendlu. Akushiwanga ukuthi abaye esontweni, kuthiwa bangene ngezindlu ngemindeni, bangene khona bahlaba iwundlu ngakusihlwa, iwundlu elingenacala, bese bebasa umlilo, bapheka imfino ebabayo, ngoba leli wundlu mabelidla excuse me, balidinga balishebe nemfino ebabayo. Balihlaba-ke abantu baka-Israyeli ababeseGibhithe, bahlaba leli wundlu elingenacala, lihlatshwa indlu nendlu, kubekwa imfino la eceleni ebabayo. Ngicela ukungakushiyi lokho, ukuthi lalidliwa linento elishetshwa ngayo, imfino ebabayo. Leli wundlu malidliwa kuthiwa bangalipheki lithambe, belipheka ngamanzi, kodwa balidle losiwe, balidle indondolo zabo zisezandleni zabo, balishebe nemfino ebabayo. Bese lithi izwi lenkosi, uma belidla belisheba nalemfino, bese kuthathwa igazi elophe kuleli wundlu, ligcotshwe emakhothameni eminyango yezindlu zabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba ngalobo busuku uJehova uzodedela ingelosi yolaka ezophumela ezweni ibulale iceke, kodwa lapho kunophawu lwaleli gazi emakhothameni alomnyango walendlu walomndeni, ingelosi izokwedlula. Ngisho njalo sisekulolu suku lwangolwesihlanu okuthiwa uLwesihlanu oluhle, ngoba khona umuntu owalinyazwa. Lwaba luhle lolu Lwesihlanu ngoba lwaba uLwesihlanu lokuhlawulelwa, lwaba uLwesihlanu okukhipha iziboshwa etilongweni ezayiboshiwe ngenxa yezono zethu. Izwi lenkosi lithi uniphilisile nani enanifile ngezono nangeziphambeko. Uma kukhulunywa ngendaba yaseGibhithe nokugqilazwa kwabantwana bakaNkulunkulu khona, kubekwa indaba yethu noSathane ukuthi mayikuthole kahle ukucindezelela ukuthi ungaphunyuki. Kodwa nanti iwundlu likaNkulunkulu lisusa izono zomhlaba, lephula iy'keyi namajogo obumnyama. Uma uhlangana nalo uba ngokhululekileyo impela. Ufakazile lokhu uJohane 8 wathi uma nime ezwini lami nizoba abafundi bami sibili, wathi niyolazi iqiniso ngoba iqiniso liyonikhulula. Ubani iqiniso? uJesu Kristu, othe ngiyindlela, wathi ngiyiqiniso, wathi ngiwukuphila, akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Bengikhumbula nje ingqondo yami izulazula ukuthi yini kwathiwa lolu Lwesihlanu luhle, uLwesihlanu olwalunzima kangaka, kodwa kwathiwa uGood Friday, uLwesihlanu oluhle, ngoba uJesu wahlawulela umhlaba echitha igazi lakhe elingenacala, ukuthi uma ulikholwa nje leli qiniso ungabe usajeziswa ngenxa yezono ozenzileyo, noma zibomvu noma zibubende njengegazi, ziyahlanzwa ngenxa yenhlekelele eyenzeka ngalolu Lwesihlanu esilikhumbulayo ukuthi kwakolwesihlanu mhla uJesu ehla enyuka, kwakolwesihlanu mhla uJesu bembopha bephuma naye intathakusa, kwakolwesihlanu bemusa phambi kwamakhosi eyoqula amacala.
Yamangala bazalwane inhliziyo yami ukuthi la kuLuka 23 uverse 16 uthi ngenkathi uJesu ehliswa enyuswa uqala kuPilato, uPilato umthumela kuHerod, uHerod umphindisa kuPilato. Into eyimangalisile inhliziyo yami ngalesi sehlakalo, iBhayibheli lithi kwakunobutha obabuphakathi kwalamakhosi ayebukana ngeziqu zenyama, ayengezwene, ayengathandene lamakhosi. Kodwa mhla kubethelwa uJesu ehlushwa, iBhayibheli lithi kwabakhona ubuhlobo phakathi kwalamakhosi. Lo Good Friday angenza ukuthi noma ubani okade ungabhekani naye ngenxa yalesi sehlakalo usala usuthi ayedlule khumu noma yayinjani, ngoba into ebangwayo nje la emhlabeni kubangwa izinto zomhlaba ezisalayo, kubangwa imincele yeindawo, kuyabanga ukuthi unendlenhle engenayo ngeke uyihlale, kuyabangwa udlani nami ngidla okungcono kuno kwakho, kuyabangwa la emhlabeni ugqokani, ugqoka kusiphi isitolo, babekhalisana abanye beyomangalelana bethi uthenga igqoka kochaya kanti yena ugqoka kaboutique. Izinto ezibangwayo la emhlabeni, izinto ezivusa umona, ngisho abantu la besebenza khona bayabulalana, bayahlebana, bayahlambalazana ukuthi bekhona baphelelwa amalungelo okusebenza. Kunobutha obukhona la emhlabeni. Umuntu angakubingelela azakuhage. Ngiyambonga uhulumeni kule insuku ukuthi athi qhela sesikhathele kushwamba kaqwa. Qhela sawubona, yebo, gcina umyalo ongangerula ongangemitha kuya kwamabili kwaphela ukuhagana. Haleluya, phela ukuhagana kwathiwa qhela. Bazalwane, kunobutha obukhona phakathi kwabantu emhlabeni, buze buyoba khona ey'ndaweni ey'phakeme, buze buyoba khona ey'ndaweni ey'phansi. La uthi uma ufika khona ungaboni nokuthi kubangwani-ke la, kodwa uthole ukuthi kunobutha. Kunobutha emasontweni. Abantu nje babanga ukushaya insimbi yesonto, baze bathakathane, bashwabanisane iy'nhlangothi, bebanga nje ukushaya insimbi yesonto. Nangonyaka odlula ubeyishaya, ngalo nyaka ngeke kubone lokho. Kunobutha emhlabeni. Kunobutha bazalwane obusemhlabeni. Phakathi ebandleni likaKristu abantu sebethi ngisindisiwe, ngihamba ngobungcwele, sebegqoka kahle, benza kahle, kodwa umbango. Kunobutha obusemhlabeni, kunobutha. Abantu babanga ukuhlabelela. Uma uhlabelelela uJesu awutholi ngisho indibilishi. Angisho phela uma uyi-artist uhlabelelela imali, kodwa ngisho ukudumisa nje uNkulunkulu. Ngeke kuze kube into eniyibangayo nizondelane, ningakhulumisani. Manje nithi niyahlambululana, hayi mntaka baba kukho lutho, wena ubonani, kodwa kube kukhona ubutha. Nantu lwesihlanu olwaqeda ubutha phakathi kwamakhosi ayengezwene, ebukana ngeziqu zamehlo, esongelana, evivelana, engathandani. Bazalwane, nina senigezwe ngegazi likaJesu. Ake kuthi lolu lwesihlanu ke sikhumbule lesi simangaliso ukuthi uHerodi noPilato kwakuyizitha, kodwa akuphume emaphepheni. Kusho ukuthi ubutha lobo obufana nobutha obusebandleni la ubona khona ngesenzo ukuthi cha, akangidingile, akangithandile, akangizwile. Kusho ingane ngolimi lwamanje zithi haya
angimzwile angimphiwe. Kwakunobutha obabuphakathi kukaHerodi noPilato. Kodwa uma uPilato eqhula icala likaJesu engabutholi ubufakazi bokuthi lo muntu ufanele ukufa, seyuthi mthumeleni kuHerodi. Ufika nakuHerodi uyamphenya, akatholi icala elifanele ukufa. NoHerodi umphindisela le, uPilato umphindisela kuHerodi. IBhayibheli lithi ngalelo langa bandla likaJesu kwaba khona ubuhlobo, kwaba khona ubudlelwane, kwaba khona okuhle, kwaba khona uthando, kwaba khona ukubambisana, kwaba khona ukusebenzisana phakathi kwalamakhosi amabili ayekade eqhelelene, kunobutha phakathi kwawo. Kungencibilike yini leso senze ebandleni likaJesu? Ibandla ke likwazi ukuthandaza ndawonye, ibandla ke likwazi ukukhonza ndawonye limoya munye. Bekungenzeke yini ngalo Good Friday ukuthi lokhu kusebenza kwenu niqhuba ukushana nomunye ufuna ukubonisa ukuthi ngenza ngcono kunomunye? Mayinkonzo iphethwe yimi, mayinkonzo iphethwe ubani, iyabanda simuza ubani, iyabanda ubani, iyashisa siyamuza ubani. Bekungephele yini namhlanje njengoba sikhumbula lolu suku ukuthi ukufa kukaJesu nokuqhulwa kwecala lakhe kwenza kwaba uHerodi noPilato kwaphela ubutha ababenabo. uJesu uyabuya bazalwane, libandla likaKristu, uJesu uyabuya. Ake kuthi ngalolu suku lwangalolu lwesihlanu la ufika khona nje lo myalezo bese uyachima enhlizweni yakho ubutha onabo nomzalwane wakho. Nibangani? Yini enibangayo? Uyinto engelutho, uyinto ephansi, uzibona uphakeme, uzibona unezinto eziphathekayo. Bazalwane, ngicela siqonde lemfihlakalo. uPaula iloba ethi kwathandeka kuNkulunkulu ukuthi akhethe izinto ezingelutho ukuze ajabhise izinto eziwutho, akhethe izinto ezingahlakaniphile eziziwula ukuze adumaze izinto ezihlakaniphileyo, wakhetha izinto ezibuthakathaka ezingenamandla ukuze ajabhise ezinamandla, wakhetha abantu abaney'ntshumayelo eziwubuwula, wakhetha zona-ke lezo ntshumayelo eziwubuwula ukuze asindise izwe elibhubhayo ngobuwula bentshumayelo. Kungenzeka ukuthi mhlambe sijajana ngalawo mazinga ukuthi yini yona usibanibani, yini yena usibanibani, yini yena usibanibani. Lento ebuthakathaka kanje, lento engafundanga, thina sixoxa ulimi oluthi academically, ilona-ke singakhuluma ngalo. Kodwa ngicela ukusho ukuthi kusemvelweni kaNkulunkulu ukusebenza ngezinto ezingelutho, ngezinto ezingahlakaniphile, ngezinto ezingenamandla, ngezinto ezibukeleka phansi. Usebenza nangezinto eziney'ntshumayelo eziwubuwula ukuze asindise izwe ngazo, ngoba ukhethe kanjalo. Akekho ongangena phakathi kwaleyo ndawo ngoba iy'ntshumayelo zokuhlakanipha uthi amazwi amnandi nahungayo awazange alisize izwe elibhubhayo. Uthi uPawuli-ke angizanga ngalawo mazwi kini ahungayo namnandi, angizange ukuzonimotivate, angizange ukuzoniteketisa ngamazwi, kodwa ngize kini ngesibonakaliso sikamoya nesamandla. Lezi ntshumayelo ezibuthakathaka, lezi ntshumayelo ezingenakho ukuhlakanipha, ezingena-theme, ezingenandikimba, ezingena-conclusion, izona uJesu asindisa ngazo izwe elibhubhayo. Ukhethe kanjalo. Nathi-ke masivume
ukuthi inkosi sinjalo siyizinto ezibuthakathaka, siyizinto ezingahlakaniphile, siyizinto ezingakwazi ukwenza izinto, asikwazi nokuphendula abantu ababhubhayo. Umusa ukuthi uma kushunyayelwa izwi umoya ingcwele alule isandla athinta isoni siphendukele kuNkulunkulu, asikwazi ukuyigqaja nangalokho. Ngibuza ukuthi yini eniyibangayo ebandleni? Yini eyenza ningabhekani kahle? Yini eyenza omunye ephosa amehlo komunye wabhekisa eceleni? Kwakunobutha phakathi kukaHerode noPilato, kodwa ukufa kukaJesu nokuhlushwa kwakhe nokubekwa kwakhe amacala angekho kwenza kwaba nobuhlobo. Sengathi nje lo Good Friday ubungenza leyo nto enhlizweni yakho usalalele, ukuthi wesule bonke abantu enhlizweni yakho bazondayo, obazonda ngeze. Mafuthi ubheke isizathu ukuthi ngimzondelani, nibanga into engeke niye naye ethuneni, noma wadla imali yakho. Lezi insuku nje siphila kuzo, lezi nje zale lockdown, akekho umuntu okhululwa imali yakhe. Uma kuzonda umuntu ngokuthi wadla imali yami, mthethelele, ngoba lento ayidlayo kunendawo la ingeke vele ikusize khona. Imali ikusiza kancane, ayikusizi kuze kube phakade. Thethelelanani bazalwane. Babusisiwe abantu abanenhliziyo ehlanzekile, ngoba ibona bazobona uNkulunkulu. Musuqhubeka nezenzo zenzondo, uqhubeke nezenzo zesihluku, uqhubeke nokukhiqiza ikhubekiso, ngoba izwi lenkosi lithe kwabakholwayo ikhubekiso ifanele ukufika, zifanele ikhubekiso ukuba khona. Kodwa maye kulowo isikhubekiso esiza ngaye, lize lithi izwi lenkosi mhla ephonswa ebujuleni kolwandle, kodwa ngakuboshelwa itshe entanyeni yakhe, ukuqinisekisa ukuthi akayuntanta kodwa uyofela phansi ebujuleni. Masifunde ukumesaba uNkulunkulu bazalwane, sifunde ukuthuthumela ngezwi lakhe. Ungaqhubeki manje sekudlula kulo Good Friday uqhubeke usenza izinto ezihlukumeza abantu, usenza izinto ezizwisa ubuhlungu, uthi uzongizwa, ngizokwenza lento, ngivala umlomo, ngizokhuluma ngesenzo. Asiphele manje isikhathi sokuhlukumezana nokukhiqiza ikhubekiso nokuzondana nokuthi wangenzani. Dlula lapho. IBhayibheli lithe encwadini yamaRoma 8:28 lathi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abathanda inkosi nakwababizwe ngecebo layo. Uma uthanda uJesu nje, sonke iskandalo ohlangana naso noma yini enye ingakwenza ube inhlekisa ezweni. Abantu laba bathanda ama-social media, indaba zabo bakuchushe kuzo ukuthi nizwile indaba kabani kuwukuthi, kodwa ngiyakululeka nakho lokho kusebenzelana kube ngokuhle. Asifunde ukwamukela, sifunde ukudlulisa, ngoba le Good Friday iphethe leso sifundo nje ukuthi la kunobutha khona uJesu ushiya abantu sebezwana, ushiya abantu sebenobudlelwane, ushiya abantu sebenokuxhumana, ushiya abantu sebethandana. Kukhona okwesibili engikubuka ngalolu suku lwale Good Friday. Ngenkathi uJesu esebethelwe esiphambanweni, o engakabethelwa, eseyobethelwa, sekudinga nje uPilato amshaye abesemkhaphela ukuthi akanikelwe esiphambanweni. Kanti njalo ngomkhosi lo kwakudinga inkosi, umbusi, kube khona isiboshwa esithola iparole, esikhululwayo, sithi noma besifanele ukugwetshwa siqhubeke nesigwebo, kodwa ngenxa yalolu suku kudinga kube khona isiboshwa esikhululwayo.
kuthiwa ke kwakukhona isiboshwa sasidumile esasibizwa ngokuthiwa uBarabha, isiboshwa esaziwayo. Cisho uBarabha wayegwetshwe udilika jele, ngoba njengoba kuthiwa wayedumile nje kusho ukuthi wayedume ngawo amacala. Kodwa kwasho ukuthi namhlanje uBarabha umeshwa noJesu. Kuthiwa ubani okufanele akhululwe phakathi kwalaba ababili. Kwasho ukuthi uJesu uzile njengewundlu likaNkulunkulu elizosusa izono zomhlaba. Umhlaba wakhetha uBarabha. Uthi uPilato ngenze njani ngoJesu waseNazaretha na? Umhlaba wamemeza wathi igazi lakhe alibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Igazi lakhe alibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Kwadinga uPilato asivulele isiboshwa etilongweni, sasigwetsha udilika, saphumela ngaphandle. Kwasho ukuthi sidumile. Babesishayela izandla, besishayela amakhwela, begida, kodwa begida beyithiba ukuthi asibone phela uJesu eyobethelwa, ufanele ukufa. Babengazi ukuthi bagcwalisa umbhalo. uJohana ayomemezela uJesu engakazalwa ethi bheka-ke nanti iwundlu likaNkulunkulu elesula izono zezwe. Uye lo ekade ngisho ngaye ngithi emva kwami kuzomkhulu kunami, engafanele ukuthinta amafosi ezicathulo zakhe. Ethi loyo-ke mayifika uzonibhabhadisa ngomoya ingcwele, anibhabhadise nangomlilo. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe, uzoshanelisisa isibuya sakhe. Into engithintayo ngalo Good Friday wanamhlanje ka-2020, uGood Friday ongafani nabanye. Ngakumbe ulapha la nibuthana khona, ngabe niyajayiva kukhala ama-ogani, kodwa uhlezi la ekhoneni lakho ukuthi uqonde injongo kaJesu nokufa kwakhe, ukuthi izoni ezazigwetsha udilika jele. Ngoba impilo yesihogo bazalwane iwudilika sihogo. Awubuye uthole ipharole esihogweni. Mawungene khona ungena kawuphumi. iBhayibheli lithi umlilo wakhona ucimi, impethu yakhona ifi, idla umphefumulo. Abantu bayokufisa ukufa kubabalekele. Laba batholwa bengenalo lolu phawu lwegazi likaJesu. Nasi siboshwa, nasi sigqila sokona, ngenxa yokuthi kudinga kufa uJesu. Wakhulula uBarabha, wakhulula uBarabha. Salalele le ntshumayelo la ukhona, noma imisebenzi yakhe yaziwa, noma izono zakho zenza ngasese, noma izono zakho zikuholele ejele. Ngiyazi ukuthi nasejele iyangena le nkonzo. Ngicela uthathe ixathi lokuvuma uJesu ngoba ukufa kwakhe esiphambanweni ufela ukuthi bonke abantu abonile uma beza kuye bevuma igama lakhe, yena bathethelela basindise. Waphuma uBarabha exhumaxhuma, waphuma uBarabha eshaya isifuba, uJesu wafa endaweni kaBarabha. Isho ukuthi leli phasika liyiphasika eli-unique, iphasika elingafani namanye, la uJesu ehambela khona umuntu ngomuntu ukuthi zibheke zibuke, bese ubuka umhlaba ubuze ukuthi mlindi isikhathi sini lesi na. uJesu uzile emhlabeni kuzosindisa, ukuzokhulula. Uyinkosi yamakhosi. Akuphela ubutha phakathi kwabazalwane. Nibanga into engenagama, nibanga into noma nihlaliswa phansi,
ngeke ivele ukuthi nansi into esiyibangayo. Kodwa ngicela ubutha namhlanje ngenxa yokulenga kukaJesu ehlohlolozwa ephethwe ngabo ubutha enikelwe ngabo ubutha akabethelwe kanye nakho namhlanje. Kube khona ukuthula emhlabeni, kube khona ukuthula ezibilinini zabantu, ezibilinini zabantu kube khona ukuthula. Ngimthanda uJesu mayisenyuka-ke ezulwini kuJohn 14 etshela abantu bakhetha inhliziyo zabo zingakhathazeki. Ngithanda uverse number 27 wakhona othi ukuthula kwami ngikushiya kini, ukuthula kwami ngiyanipha khona. Ukupha kwami akufani nokupha kwezwe. Niyazi bantu bakaNkulunkulu ukuthi umuntu uyakuphi into namhlanje, kusasa umuntu uyayifuna into yakhe. Bengashonga ukuthi sengikunikela ukuthi uyiphathe kanje, buyisa uthi uJesu ukupha kwami akunjengokupha kwezwe. Kakhumbula indoda okwakuyiwe emgidini kuyosinwa indlamu, indoda ihluphekela ingenambuzi ingenankomo ingenalutho, yayiswela ibheshu eyayingalibhinca nayo iyovela emsindweni. Kwase kuvela enye indoda enamabheshu amabili, yayinika le ndoda yathi uliphathe kahle ibheshu lami. Yahamba-ke le ndoda nayo isiviliyele inebheshu kodwa lokwebolekwa. Mase kulapha emsindweni bantu bayaphuza bayagida koyasinwa. Le ndoda etshelekele ibheshu ayiyekile ilokhu ithi uliphathe kahle ibheshu lami. Usina kanjani ngebheshu lami? Usina kanjani ngebheshu lami? Ishaya indlamu le ndoda. Bayibongela abantu bayiphi ithakazelo. Kodwa le